Sanibonani bafowethu, niyaphila lapha emakhaya noma lapha enikhona ey'motweni, emthini, etoilet noma ngabe ukuphi la ukhona. Ngibingelele kakhulu, ngibingelela ama-Red Nation abalandeli bami. Bengizonitshela nje ukuthi umbuso wamaciko angiyini, uyabona, because iyangidina lento eyenziwa ogela. Awukwazi ukuthi ungathatha imali uyoyinikeza abafana bakude ushiya abantu bangakini. Bakuphi abaculi bakamaphumulo? Bakuphi ophakade behle? Into yokuqala nje, umaphumulo umelwe yimina, akekho abanye abafana bakwazi ukucula lapha. Umaphumulo umelwe yimi, kodwa bakwazi ukungivalela ngaphandle. So Ku Geh kahle kahle ujwayela abantu. Mthandeni angimthandi, but lento ayenzayo i-right, bamjwayela. Engayithathi le mali. Ku Geh badlala ngabaculi, badla imali ngabaculi, yabona. Awukwazi ukuthi ungazothola amamiliyoni unikeza abaculi imali encane kanje, and awukwazi ukuthatha imali unikeza abantu bakude ushiya abantu basekhaya. Bayizinja abafowethu bakamaphumulo. Lento eyenziwa u-Geh imbi. U-Geh wangakithi noMcineka wangakithi, kodwa bakwazi ukuthatha imali bayinikeza abanye abafana basishiye thina, yabona. Ekugcineni kosuku kufanele thina sijabulele lawo masimba lawo, yabo. So yabo lento le eyenziwa u-Geh igolo. Ngiyabonga kakhulu.